Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu kanye nothando nesithembu siyaxoxa the channel nabantu asixoxa ngabo siyabahlonipha. Nayi indaba kaSibindi nabazali bakaSibindi bezama ukuvimba ingozi noma ukwenza isisoka. uSibindi othe kuthando nesithembu kubazali bakhe ngokwesiZulu Maesho, angazi ukuthi wayesizwe ngoba leso siZulu fanele aqale ngentombi nto. Uzosiqala isithembu kodwa uzoqala ngentombi nto. Yabo lento esho uSibindi leyo ukuthi uzoqala ngentombi nto noma usenetshitshi uyo wazi ukuthi uthole bani lo akhuluma ngaye. Kodwa manje ngelento yaSibindi ikhombisa ukuthi yena useyingane ngobani ekugcineni uma enza isithembu namakhosikazi azoba nawo uyena okufanele ukuthi ewavikele noma ewakhulume kahle public. Sayizwa into ayishoyo, angifuni ukuyichaza-ke ngikuphindela ukuthi uthini. Le ayichazayo bekungafanele mhlawumbe ayibeke ngaleyo ndlela ngesizathu sokuthi abantu bakhe laba yena asekwazile ngolwazi lakhe ne-experience bekufanele kuhlale kuyo ngoba ekugcineni bazoba amakhosikazi akhe. Manje ngathi usenekela thina noma ama-viewers e-TV show ukuthi owokuqala amthole kanje kanti besingekho isidingo salokho. So uma usuzofika ne-comment yokuthi akulona itshitshi, uSibindi ukushilo lokho noma besingekho isidingo, ubengayifuni indlela enesisoka noma indlela ehloniphisa lesimo ngoba phela ekugcineni uthi yena uyakha futhi uzoba nesithembu. Manje akufanele kube khona indawo la isizwakala khona inokuhlambalaza nanokuthi sekusala umbuzo wokuthi uma wayefune kanjalo ubengakwenzi ngani lokho ekuqaleni before ethole iy'ngane. Nakhu-ke la kwi-promo yezingane zesithembu uthi ngishaye itshitshi, ngishaye intombi, ngifuna ukulungisa lelo phutha. Nibhizi-ke manje kulo mntwana wacele akalona itshitshi, ayikho intombi eme kanje. Animhlolanga phela nini lo ohlangane naye ngendlela le yomcimbi wabantu abadala uyasho ukuthi ube kanje, ufuna ukulungisa leli phutha. Siyakuzwa lokho kodwa manje mayeza nakho ku-TV sekubeka ngathi uwehlisa isithunzi kulaba asebebanikeza abantwana. Yingakho-ke abazali sebengena ukuthi abantu laba abanemizwa okufanele uconsider imizwa yabo, ngisho indlela akhuluma nabo ngayo nazo zonke ezinye izinto. Yingakho sekuvela ukuthi nabo ubathole beyintombi kodwa akashongo njalo. Manje-ke mase nisuka ngokuthi ifavor yakho ubani seniyodelela le ntombazane evelile yakacele, yila sekuvela khona-ke abaningi asebephendula ngale ndlela kanti ayikho right. Akukho la kufanele kube ngathi khona sibabukela phansi thina silandele i-storyline sabo nokuthi bathini kithi. Kodwa uSibindi uthi ngenze iphutha ngokushaya intombi, yingakho-ke funa ukukhokha. Nakho futhi lokho asisho ukuthi yabo enye into i-right uma uzoyikhuluma private ngoba mhlawumbe uma uyikhuluma private kube indaba yomndeni kunendlela yokuthi bayakubonisa abantu abadala ukuthi hayi ibeke ngale ndlela le ndaba ngoba le ndlela lo osuyibeka ngayo ayizwakali kahle. Nokuhlonipha-ke kubalulekile, yikho sithi lo uyingane ngoba ekugcineni laba bazoba amakhosikazi akhe bonke kodwa already indlela akhuluma ngayo ngabo kokunye akayicabangeli imizwa yabo, kokunye unika nathi
iso lokuthi sibuke izinto engafanele ukuthi siyibuke. Unika nathi ukuthi mhlambe senesihlebanizi beningi izinto esisho ukuthi kahle kahle uthi uyabo. Manje bese ngisho ukuthi engathi ungakubamba lokhu ukuthi uhambe umemezela ukuthi uNosipho akalona itshitshi, uthe usibindi ushaya intombi. Ukuvezile lokho. Waze wathi-ke ile yamfundiso kodwa yalabo bhuti abahamba bememezela ku-social media kushuthi sekuyangena-ke emqondweni. Makungasikho lokho okunye-ke sikusabayo ukuthi hayibo waziphi yilezi zinto eseyikhulunywa nge-KZN lezi eyilobu uyihumuzelwa abantu ukuthi njalo nigade bomama bamatshitshi ngigade ngoba kokunye khona olunye uhlobo lwento olwenziwayo. Kodwa khona ukushilo kwi-prom kusazovela futhi lasho khona ukuthi ngishaya intombi nto ngifuna ukulungisa iphutha lami ngokuthi ngahlangana netshitshi. Manje isiZulu asitoliko. Ngesikhathi sengikutolikela-ke lento ayishoyo seku-wrong ngoba angizile nami ngokuweya into ekhulunywa usibindi nokwehlisa isithunzi. Mina ngilandela i-storyline mase ngiyasho ukuthi hayi cha le ngane yami seleke ngeke. Asimazi noma umele ukuthi kusasa kuyobe kuwuyo senza uthando nesithembu sesibuka yena. Asazi indlela ahamba ngayo. Kodwa nje nokukhuluma hayi akakakhulumi kahle. Akakayiboni nendlela yokuthi phela ekugcineni amakhosikazi akhe akusasa njengoba ethi nje yena uzoba nesithembu. Kodwa-ke kuwe nabanye elihamba nithi laphaya ku-comment section Nosipho akulikho itshitshi nje niyakudala ukukhuluma ngoba senithola ukuphendula lapho. Kanti manje ngesikhathi wena ubhala kanjalo akusaphendulwa wena, uphendulwa laba abanye. Kanti khona kuyiphutha ngoba ubengahlala phezu kwakho lokho umnikazi wale ndaba enye okuwusibindi. Ngiyivale-ke le comment ngithemba ukuthi ngithi le comment ngiyivale le video ngithemba ukuthi-ke niyangizwa. Bengicacisa lapho ngoba nala kimi ngiyabona niyashutha kaye yona intombi. Cha, usibindi ohlangane naye. Mina Nkosi yami iy'nto zamatshitshi ngalo ukuthi ngagcina nini sengiwabona ku-TV. Nakhona futhi noma ngangiwabukela eduzane ngangilokhu ngibukisisa izinto ey'ningi. Kodwa yena mayethi uhlangane nentombi uye phela usho njalo. Manje sengiyeke-ke sithi thina hawu uthini mawusho nje. Into esiyibukayo nje ukuthi hhayi kodwa usayingane-ke. Usayingane uma ungakaboni into okufanele ukuthi uyikhulume nokungafanele ukuthi uyikhulume ngenxa yokuthi ubheke phambili. Sisho kuyo usibindi. Manje nani nibuye guys ngeke kuthiwe thina sicasukile njalo kuthiwa thina sinama-anger issues. Yazi ngathi nami ngiyakubona ngibona le ndaba indlela eniyithathela ngayo lena ukuthi ngithi mina sihambisane nendaba yabo ku-TV nami ngiyacasuka. Kodwa hayi mase sicasukile musani ukuhamba niyohlupha iy'ngane kuma-account abo. Niyabona asixoxeni indaba abayixoxayo. Sibabaze la kubabaza khona sihlebe la kuhleba khona. Kodwa lase senigijime ku-social media niyoflada kwi-comment section. Hayi. Phela ngeke aniboni yini ukuthi sizobizwa ekhoneni ke kuthiwa ake sihlolwe ukuthi kuhamba kanjani. Ukuthi yonke into ise-right ngoba phela kuya lapho manje. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga ngiqedi. Bye.